Sikhona ke lana. Hayibo. Hey, ulele nje. Hayi bani mbhekeni uzowachilexa nje imali ulele. Kwenzakalani kaMthimbane ngempela? Mansesi. Eh, ningasiza kwena. Hawu. Zama. Sini. Hey, hayi mina qhubeka ungibize mina, qhubeka usungafani manje. Qhubeka ungibize. Angani angazi ungibize. Nifunani manje la? Uza phela. Uziyabuza ukuthi ngifuna ngiyazi sisi wami ngimshiye lapha ya indlela aqhubeke ngayo umoya ngenxa yakho. Ubani-ke futhi manje lo enihamba naye? Elifele senizolwa nje la endlini. Kwenzakalani la? Hey. Yabo kusana sibeni sokusho sokusibuza bafethu ukuthi singobani. Mina ngusisikathuli. Lo mphula inhliziyo. Yebo. Lo mphula inhliziyo. Thuli. Ntombi Yebo. yakho. Awu Yami. awusamazi. Sengitshelwa yinini manje? Sengitshelwa yini ukuthi uthule intombi yami? Sekuneningi ngitshena ukuthi uthule intombi Awume yami. manje uqonda ukuthi sisi wami udlala ngawe ma ukuthi uthuthana nawe. Hey, ngangingekho siqela ningekho nje siqala leyo nto le. Senizongitshela ukuthi intombi yami. Oh kahle kahle ikhona vele lento esikhuluma ngayo uyathandana nawe uthuli. Uyabona sisi wami angikwazi asazana. Angizokuphendula kuwena ukuthi kwenzakalani ngothando. Ukuthi ngithanda abantu, bani ngingamthanda. Yazi wena awubazi abantu akaze akutshele ngami akaze akutshele mhlawumbe ngami usisi. Hayi, angazi. Hayi yabona namhlanje uzobazi abantu. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Hayi ukubona namhlanje. Uyafuna ukubona ukuthi kwenzakalani? Sokhombisa sikwenzakalani. Hayi, kahle, Uyini nalabo kahle. wabili? Uyini nalabo wabili? Wesisi, ngizophinda kutshene futhi ukuthi angizokuzwa ngawe. Uyezwa? Oh. Angizokuzwa ngawe. Ngoba Angizofika uyangicela la. ubheke ngapha utshele mina-ke uyini-ke nalaba kusubuzwa yimi manje ngoba lo uthatha kancane Mthimba nawe ulingiwe, ulingiwe manje. Mthimba. Ubani futhi lo Sindi? Obala belingilethele bona. Hey, ungangibuzi. Eh? Phendula umbuzo wena laba ngitshela wona. Ubani sisi wami? Yini ndaba lokhu ubuza uSindi kuyahlela ngakusindi noma uyamazi ukuthi uthambe ngaphi. Buza thini? Buza mina ukuthi ngubani. Ithina vele sikubuza imibuzo, kufanele uphendule wena thina. sathatha bona lapha. Yabo sisi bami. Njengoba nje ngiphumule kanje, ngiphumule. Angiyile emsebenzini angifuna stress. Ngicela nihambe nje, vele ningihambele mina. Siza ne-stress. Vele ningihambele ambanda Siza ambanda ambanda ne-stress. ambanda ambanda ambanda. Uzokwenzani? Uzokwenzani kani? Nizokhupha umoya wami nihambeni nihambeni nihambeni. Asakawukhubi siseza nokuwesa. Yabona-ke mina. Yabo manje ningibonisa nomakhelwane ngihlonipheke kabi le ndawo. Hayi cha. Mina vele-ke angizwani nokukhuluma kakhulu kodwa yabo la angihambi iy'mpendulo engingakayitholi udadewethu lo okhalayo lapha engimshiye ekhaya akakwazanga ngisho ukuza la kuzobhekana Sindi, nawe. zama yini nenzayo? Eyi ilanga liyashisa ke ngoba hani ke ndiphumule. Hey. Usaphumule, usahlele endlini nokuthula. Hey, ke ndiphumula kancane ndikhathele manje. Webheka ifoni uhlayeleni lapha. Mhlanze hey. Ngithi uhlayeleni lapha. Sisaphumule sithandwa sami kuyashisa njena. Naye washo. Washo la. Yo. Hayi newashing. Ewaze wavelelwa. Yo. Hayi, Washo. ngenze washing. Ngoba ngigqiba ukushayela ngiphumule nokuphumula nokuthula ngeke ngiphumule nje kancane. Hey, please shut up. Ngiphumule kancane Washa. nokuthula. Washa. Yho. Yazi bendisithi ndizoqala ndivase izinto. Ngikhathele abantu abaqambela i-COVID mina bethi abasebenzi ngenxa ye-COVID ngikhathele. Asebenzi nje thina iya kwaThemba uyobuza kwaThemba uba sebenza na. Asebenzi thina. Hey, qeda insipho yami sebebhicanga ngoba ungasasebenza nje chapheni. Yho. Washa. Lokhu ibhakede ngiqanda lokhu amanzi awurenzi. Thola ndishi uhambe orinsa ama empompini. Yho. Hayi. Hamba uyorinsa empompini. Hamba rinsa empompini. Hamba rinsa. Hayibo, Musani lokho enibuza mina ngathi uphi yena? Uyabala phela. Abafethu angikho la lento eqeda kwenzeka manje. Sijwayela kabi lo. Ngoba dela washiya kanjena. Eh. Kodwa yabo lento ayenzile mina ayiphelile la bafethu. Ucathi uyasigcwalisela, ucathi uyasigcwalisela, simgcwalisele mbona-ke thina-ke. Senze into abazombuka ngayo ngoba ucathi ubukisa ngathi. Okay, Ufike angithi- udlala ngosisi wakho seqeda ukutshinga wena kanje. Angithi uTyangila egqoke eshintshile egqoke iy'ngubo zakonokusho. Siyayishisa lezi ngubo ngiyanitshela. Njengamanje ziyakhishwa la. Awu Yeke mina guys, asesimyeke sambeni ngoba Eh, ngesizwe ngawe ke Ah, yabona wena wena, kanti hayi, ujabule. buya ngapha wena buya sapha. Kwanawe ke sokushisa nazo lezi ngubo uma ukuthi kanjani. Eh guys, yekani lento eniyenzayo. Asiyeke ima lapha wena, ima lapha wena, ima lapha wena. Hey, cela uvele usipholele. Usakufakelani lokho kukhiphe nakho sikushisa. Hayi bo guys, serious kanti. Sifuna lezo leza nokusho leza ayisoka ngaso. Yebo. Bedlale la kanje ngeke nje sidlale. Ngiyintombazana yasemakhaya ngifuna ukukhombisa. Ngizokufundisa isifundo uzobona ukuthi ugqokani. Asifuni umbona egqokile, asifuni umbona egqokile. Bamba la, bamba la. Hawu, Shisa la. Ngiyintombazane yasemakhaya ngifuna ukumkhombisa ngithi ushilo wathi ngizobona kanjani. Angifuni ukuxabana nawe, angifuni ukuxabana nawe. Siyashisa lezi ngubo. Azisho nazo. Habe. Benziwa njena-ke abazama Intombazane yasemakhaya usuyomchazela-ke mina ngiyishisile. Udadewethu Ugqokani ngithi izona lezi ngubo lezi ezanokusho eyikhombisayo phela ukuthi unentombi eyiningi. Ngithi uyisoka yena amasoka enziwa njena-ke. Azivuthe zonke ngqoqe. Hayi wena! Kahle wena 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 nawe wena. Ngiyakubakhombisa abasoka amanyala enziwa nje na enziwa nje. Usho masuphela nami ngifaka wami. Faka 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 oh ngifuna nje zifike zivuthuke zonke ingabonani nanokuthi kuke kwaba yini. Ngifuna ngayibuza ukuthi kushise bani? Kushise thina. Uthe sokwenzana ngithi ngiyamkhombisa intombazane yasemakaya ke. Hey nina lezi zinto. Iwenza nje amasiko. Sakhona. Hey nina. Kodwa sakhona. Phela niphume nibone. Ukhombisa. Inyama zadadewethu lezi. Ngeke nje mdlale wena. Ngeke nje. Futhi lesikipha nje wasithenga loyana ngebirthday yakho siyasishisa-ke naso. Akukho nhlobo uyibona ngale sikipha lesi. Ngikhombisa kudadewethu ukuthi ngiyenzeni indojana yakhe. Ngeke ngidlale mina yena. Mina ngifuna ukuhamba siphelile lo mlilo lo uzofika ezogula futhi nawe ngiyakusothi uzogula la. Angihambi. Bo, singadlala abafana ngathi usisomxhaphazo kanje la ekhebeni. Wo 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 Sindi yazi. Ima no oh yazi kunento engayitholi kahle ngawo. Yazi ngicela ukubuza lapha phambi kwazama nononto. Ngoba yabo ngeke angizange ngiqonde nje ukuthi kade kwenzakalani ngawo. Kade vele uthemba usamthanda yini wena? Cha angimthandi. Pho kwenzakalani ngawo? Yini ndaba kade senza lezi zinto kade sizenza uzivimbe wena? Hayi guys, ukuthi nje beseneqile nje, besendlulele nje. Hayi, ngeke, Izinto benzenza besizi-wrong. Zi-wrong kanjani? Hayi hayi, guys, shisa iy'ngubo zakho uzoqala omunye umntana alale ngani. Ah, ushuthi usamthanda ke phela Cha, ukuthi uzomcabanga. angimthandi. Umuntu mangasamthanda usamthanda ubinandaba ukuthi kwenzakalani kuyena. Usamthanda wena. Nimphanishile. Uzwele, ngeke asaphinde adlala amantombazane kodwa ukuthi ngishise iy'ngubo zakhe, hayi beseneqale guys. Hayi akukhona ukweqa lokho cha kahle kahle ubonile ukuthi into eyenzekile kususwethu udadewethu loyana udadewethu loyi. Angiyithandanga nje lento eyenzekile akakwazanga ngisho ukufika la ezoyibonela lento engiyenzayo. Mina engisukele le emakhaya ngoba ngizomkhulumela ngani ngathi ngidlala ngaye. Yabo uma ukuthi ngempela nawe futhi udlala ngaye soxabana ngempela angizwani nje mina nomuntu ozoxhaphaza udadewethu ngisakhona. Mina ngisesayidini lenu njena. Hayi kodwa kubonakali bengasabonakali lapho uthi usesayidini lethu. Ubusumelele nje wena. Ulokhu ubukana ngani noma mhlawumbe usamthanda yini Cha usicacisele nje uma ukuthi angimthandi usamthanda. ubhuti, angikho nje interested nakuyena nje. Oh, le nto kade uyenza laphayana. Hayi cha ukuthi nje guys Hayi, besifika phuma nje uzwelo phuma. mina manje. Angiyazi ukuthini, angisafuni futhi ukukhuluma ngale nto, angibidana ngiyihambele. Hayi. Asiyeke nje le nto. Umuntu alala yedwa. Vuka vuka vuka. Yini? Hawu, Yini ngikhathele ngifuthelani? kade bizona. Hey, yawu yini manje ngibuza omningi. Lale ngedwa phela la endlini. Manje engangisengikhona yini? Ubuye nini? Ngibuye nini ngwekudala? Siyajola. Ngijola nabani? Angijoli. Wenzani pho? Angenzanga lutho nje ngenxa yokubuyela izinto nje sengijolile kwena. Wangichazela ngizwa lento Okay, yazini kade ngihambe nomuntu wesifazane sihambe sokwenza into eyi-important manje. Ngiqedile ukukhulumela ngani? Ngitshelanga phela mina, ngiyazi mina leyo nto. Sengikutshelile. Ngikwaziyo mina ngilaleli ngedwa azobashaya u-10 ungekho la. Hayi ke sengichazile. Ukuthi ufike esikhathini mina ngikwazi ufike esikhathini. Angani sengikhona-ke thula phela sengikhona nje. Mhlawumbe nje ufike ekuseni. Cha, ngiyakutshela nje. Uyazi ngisafuna ukulala ngisakhathele futhi. Awu. Khathele. Khathazwe yini pho? Khathazwe yini? Oh ma ngikhathele ngenzeni ngichazele kanjani? Washo ukuthi ubuye ekuseni. Cha, Khathazwe yini waziswa yini wona? uyazi mfethu sicela ngicela ungiyeke. Ngiyacela, ngiyazela ngikhathele ngicela ungiyeke. Jela ngakuyo. Lunga. Ngiqhathanisi nakho noJesu khona manje, nakhona manje, nakhona manje, khona manje, khona manje, nakhona manje, khona manje. Uthule sithandwa sami. Yini inkinga vele? Ekuseni uhlezi undivusa ngomsindo zonke iintsuku. Indaba sithandwa. Kanti ahlanguleleni ngempela wena? Sithandwa uyazi ngisarelaxile kweentsuku emsebenzini Angizwanga. silalisiwe. Angizwanga. Andisasebenzi kumele uba ndiphumze nje igazi. Ngoku ekuseni ngabo-5 sowuvukile uwenzani nokuthula? Vuka wena uyolokhu uze niyokha amanzi. Abafazi bonke bavukile njengamanje usungesilima wena. Bonke abafazi bokha amanzi. Amanzi awakhiwa. Hamba ukha amanzi. Hayibo ngicela ukha amanzi, ngicela ukha amanzi. Phela uhlala kwami qala ngangiyona i-charity case la. Hamba ukha amanzi wena. Sithandwa sami uyazi nje yonke imisebenzi yayenxa sendivukile ndisazovuka Vuka nje kumanje angifuni ukuze ngiphathwe ikhanda. Vuka nje kumanje uyokha amanzi. Sebekhona abasepompini abantu. Ukha ngabantu abasempompini. Hey ngiyavivinya. Kodwa Jesu waseJosh Koch ngivelelwa yini? Hamba ukha amanzi bhekifa. Yho, ekuseni angaka kona eyi ukhawuleze wandivusa namhlanje. Uzolala wenzeni vese? Ngizodlana ngibuka liphuza iti ngivele nami ngayilungisa mina. Ngivele ngayilungisa mina angidlile angiphuze itiye. Awukabeki netiye kanti? Awulibeka wena nje itiye ngikanini ubeka itiye mina. Yho. Hawu ngiyabacosha izinkukhu phela mase ngicela ukupheka mina angipheki mina. Angipheki mina. Ekuseni angaka kona uyokha amanzi eyi ingqwegwe saluma kwasekuseni. Ukuthi uyalunywa noma ulunywa ngendawo mina. Oh, nokuthula. Uyawazi amanzi aphela empompini. Mayephela ke amanzi ngizoba yini mina ngalamanzi? Oh. Ngoba uyangazi ngigeze ekuseni, ngigeze ngo-12, ngigeze ngo-3, ngigeze ngo-6. Izolo ndiwakhile amabhakede amathathu. Ayaphela phela amanzi, ayaphela amanzi. Njengoba nje ngiyi-boss of the house, ngigeza anytime ngoba nginomuntu kumele ngigelele amanzi. Vuka-ke Bhekifa, ngingaze ngishintshe umqondo njalo. Ngoba kusho wena sithandwa sami ngizokwenza. Angivukele nje, angivukele wena. Eyi kusesekuseni kona yazi inhliziyo isemnyama unokuthula. Eyi uyathanda ungikhulumisa and lo mfazi angangishaya kona elinye ilanga. Yazi ndiyosaba kwamna ndazi ukuthi ndingenza kanjani. Hayi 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 hayi. Bebuzini. Hayi bo Mthizozo mntanami. Hayi hayi hayi. Hamba kanjani? Awusehlisa isithunzi makunjena mfethu. Yini lento oyenzayo? Kanjani, Singamadoda mntana? besehlisa isithunzi. Yini manje? Ulingisa amabhakede kanjena umfazi wakho wenzani usenza nje? Yokheleni nokuthula amanzi esithandwa. Hayi hayi. Unokuthula uyazi funeka ahlale nje endlini. Ngamtshela ngathi ngeke enze nix ndikhona. Funeka Eh? ngikhe amanzi ngikline endlini. Ukline. Into nje loo nto Ah, usehlisa isithunzi singamadoda. Hayi, ngiyindoda, ngiyindoda le. Amanzi amanye amabhakede sendiwafakile vele epompini ndokho amanye ngoku. Uthi abathini-ke manje abantu besifazane bayibona uyenza kanje bazofuna ukusenza kanjena manje manje yabo. Ukuthi ngimthanda mngani wami ngenza kanjani? Funeka ndimenze. Uthando lo noma uyaxhashazwa uma wenziwa kanje uyaxhashazwa phela nobhekile. Ah, mngani wami. Abhekiseni mngani wami hayi uyangiphoxa mngani. So uyayicavukela le nto Ah uyabona oyenzayo? mfethu hayi kade ngikhuluma nawe mfethu mina kufanele ngikuyise kumuntu akulaphe mfethu ayikho le nto. Ah, Wawunganjena, mngani wami, wawunganjena uthando, akulona uthando. Wena usezungihlupha kanje. Hayi, Uyazi mfethu, hayi, mngani wami, hayi. umuntu xa umthanda kumele umenzele izinto ungamnangxaki naye. Ah ngihlezi ukutshela mina nawe besimosha senza yonke into mfethu. Manje mase kanje mina manje sengihamba ngesengiyisolo manje ngihamba ngedwa. Eyi shame lami. Ngiyayibona Ngoba le. usewedwa nangoku nasendlini. Ah mina mfethu uyangazi mfethu ngumuntu wengane mina ngibi ngedwa mfethu ngihlezi nginomuntu. Ngisho ukuthi ngiphushe Njengangoku, ekuseni kanje ke sowusiyaphi ngoku? Hayi, ngiyahambela nje mfethu eyinkinga mfethu ngiyahambela nje. Mfethu, Ngoba angisuki. indoda amadoda ngidla ngayibona izolo ndikubonile ugqoke kasona namhlanje usagqoke ngolu hlobo kwenzakalani ngawe? Eyi, Mfethu tshela mina ungumngani wami kade sihlala sobe ndiyakwazi wena esukwini nje kathathu ushintshile namhlanje izolo ndikubona ugqoke sona namhlanje usagqoke ngolu hlobo. ayi mfethu, eyi, yayibona-ke leyo ayiphathwa mfethu inzima kakhulu. Yabona izolo mfethu, yabona umuntu wesifazane mfethu. Ayi ayi ayi. Bangenzela inkawu ngenja mfethu izolo. Yabona into eyenzeka izolo. Hlezi ngithi ngimdala sengikubone konke. Yabona okwenzeka izolo mfethu, hayi hayi angiyazi. le. Kwenzakaleni izolo? Yakukhumbula mfethu lezi ngane ngekhiya. Khona ingane uthuthule mfethu. Yabo le ngigwedla nayo njengamanje. Akuyona engapheli olimini njengamanje mfethu ngishintsha nayo mfethu. Ushiteza. Mfethu ngithola isimanga mfethu uyakhumbula kade isihleli laphana mfethu ngize ngikwa mfethu ngibona le ingane mfethu epakishile izomina. Ngiyakhumbula Eish. ngaloo mi- Oh. Usisi wakhe mfethu. Eh? Yo. Usisi wakhe. Lezi ngane uzibamba zisasekamzini omnye zoyi-two. Cha mfethu agcina ngatholanga nje ithuba lokukhuluma mfethu nalowana yabo. Ilona. Ngithola isimanga ke mengibona efika izolo ngithi hayi kwenzakalani yabo. Hayi vele qi befika vele bahamba Bahamba bonke. Bahamba nosini. Yabo nosisi wakho. Nesithe Wenzani gama nosisi wakho. Oy manje ngithi mina nifunani la? Usisi wami kanti uhlalaphi ngoba kumnjena wathi hayi bevakashile lapha. Angiyakutshena yabona Yo. kuzosetshenzwa. Hayi. Bangitshena ukuthi bazolungisa isizwe. Ngale nto engiyenzayo ngixhaphaza abantu besifazane mina. Yima base behamba bonke Behamba baba u3 bafika lapha bathi ya sesikhona yabo. Ngithi hayi njengendoda ngithi ngikhona hayi. Abona manje ebonakele epakishile semakhaya. Yangitshela into eyodwa ethi yalusa yona. Eh? Antshithi yalusa. Ngathi ngithi hayi ngikhona zabe zangihlanganela ngathi ngavele ngithatha ngayiphushela ngavele ngaphuma kanje na mfethu. Ingakushaya ke ndayibona yabo indlela Ebona ingane hayi ngivele ngithatha ngayijikijela kuwena mfethu. Tenzekile ke mfethu vele zashisa ingubo zami mfethu. Manje sengibukela ngikude kanje ngiyabona ziyasha ngithi makhelwane ngisizeni uyabona nazi ingubo zami zisho uyabona loo nto leyo. Hayi mfethu zasha mfethu yabo ingubo zami sengilala njengekati mfethu ngiyayigoqa kanje namanje mfethu uyabona. Injalo nje mfethu indaba. Yazi Injalo. ake ndikuzamele nje noba kuthiwa kunokuthula kulalise noba kula mjondo. Nokuthula wakho. Kunokuthula. Hey, ngiyavivinya. Awungakayi namanje mfula nto yiphi? Ndiyakhona sithandwa. Uya nini kanti? Bendiyoka Ubhizi ulibele lo themba la. Ah siswami indoda ayiphathwa kanje. Ayiphathwa kanje. Uhlangana indoda. phi nandoda yami wena? Ayiphathwa nje kanje indoda. Usuhlwele isithembu sakho wena. Hayi indoda nje ayiphathwa kanje. Yabona into eyenzayo. Xhaphaza indoda singamadoda sixhaphaza manje. Ungenaphi wena? Hayi akwenziwa nje kanje mina ngizomela kubheke. Ufuna Wena ungabe usothele indebe yakho abafazi abawehlulayo uzofaka uma wekhova endodeni yami. Hayi yabona nje Sizogcwasa nini kona Mina lapha uthole ngikufihlele, ngifuna wagcwalisa. ngikufihlele. Umgcomo ugcwele endlini. Naye ngufihle qinisa wrong lento yenza kubhekiwe. Manje uzokwenzani ngalokho? Yabona into engizoyenza ngoba nabafazi nje ninazi kakhulu ngiyahamba. Hamba Ungisize vele. ngihamba. Ukhohlakele wena. Gcwalisela amabhakede kuyo nabhekile. Ngikulindile njalo lapho. Yeza nokuthula. Hlukane ngesikhathi akuthiwa nothemba. Ya la mabhakede angcono seyigcwele wona amabini nali elinye ndilibe ecaleni gcwalise eli ndihambe Hayi bo ndiyoklina futhi beke Hayi bo. kwenze njani waphatha amabhakede amangaka wedwa? Hayi sisayo la mabhakede mancinane la nama Ayikho into yi-4 encane la. sendiwasile endlini. Uphi Sekushoda lana kuphela ngoku. uphi le ntombi yakho le izophathela wonke la mabhakede la ngoba wena umfana phela. Wena iyona emele ngabe nje iyenza le nto lena. Wena nje awuhlangani nje zamabhakede wena. Wena uyindoda emele abe udele emzini wakho. Indaba awusawazi amasiko manje wena. Usisi unansinga isithandwa sami sisi ndishiye endlini inyawo sikuvumele izolo besisebenza imisebenzi yeyadi nje namhlanje ngoba ndi-off emsebenzini usisi akenze usithandwa sami masike siphumule sisi wami. Lalela-ke ngikutshela into ongayazi. Umuntu uma offer, u-offela ukuthi aphumule. Angithi njengoba uma uqeda i-off yakho ubuyela emsebenzini uyosebenza. Yena uzobe ezenza izinto uma unokhunjini uma usemsebenzini noma uzolinda wena ukuthi ubuye uzokwenza izinto. Phela ngiyezwa mina la kuyakhulunywa la endaweni ukuthi nje yonke into nje yenziwa uwena. Ndamtshena sisi wami ndathi ndizokwenza yonke into. Kufanele ukuthi ahlale phansi ndiyamthanda laa mntu. Laa mntu lowa ndifuna umshata kwamna njengobana ndishilo. Ufuna ukumshada? Ndifuna ukumshada. Oh, lalela ngithatha ungise kuyena. Ngifuna lo muntu ozomshada ukuthi noma evuvuka iy'nyawo uzokwazi yini ukuzokwenza izinto ezenziwa abanye abafazi ezobamba wonke la mabhakede. Wena likho ibhakede ozohamba nalo sezwana. Ngicela La mabhakede ukusaseni wakho uyawashiya onke la. la mabhakede ndihambe Ayikho into nawo, ozoyika, ayikho into ozoyika la mabhakede lawo Uzongishaya awasalele nje kanje. nokuthula Ayikho kanti musu lokhu endlini ngiphikisa. awaphathanga. La mabhakede awenzi lutho. Sisi, khona yabona. Eh macelwane. Hola, Ntimbasi. Hamba kanjani mfethu? Uprem kanjani? Nazo-ke. Ah sibamba kanjalo mfethu ayikho enye indlela mfethu. Ihamba kahle kodwa. Kodwa mina kuprem kanjani? Ewuhlelane. Hey. Hey. Angithi ngizokuchecka mngani wami, ngicheck ukuthi kuhamba kanjani njengoba ngisimisiwe emsebenzini isitili kanjena nje mfethu. Hey. Angisakwazi mngani wami. Hey. Phela besivamise sibonana endleleni uma semsebenzini. Hey. Sabonana ngisho nasendleleni. Yini angakuyifihleleni la endlini yakho? Ubhizi. Mfethu. Isihlahla nje one time isihlahla nje. Ha? Uyabona nje le nto le angenzi Ah. cabanga kakhulu yabo. Oh, ehlisa stress. Noma emaze kusaphumile. Usaphumile. Ey, ungayiphathi kameme. Yabona mfethu izolo ngiyiyi into enzeka izolo mfethu kumina. Kwenzekani? Ngithi nje angize kuwena mfethu njengendoda sizoxoxa ukuthi hey into eyenzeka izolo mfethu. Yo, yabona mfethu hey. Yisho yini? Ey, mfethu ay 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 ay. Yabona mfethu abafazi bangenzela inkawu ngenja mfethu izolo. Abafazi. Hey, hey, amantombazane mfethu. Avela afika lapha endlini yami ngithi ngiyiphumulele intambama yabona manje thusha hayibo. Khona le ngane le ngakutshena ukuthi ngangayibona mfethu ngangena ngagilwa iteki ngawa phansi. Uyakhumbula ngitshena le. Ngiyakhumbula. Hey mfethu, ngibona yona kuqala ngithi hayi ngabe ifunani le ndlu. Uma ngithi ngiyaphenduka nangusindi. Nalowa kwakho bekhona. Endlini kwakho. Ngisegcekeni eminyango yabo ngiyijilekisele ngirelaxile kwami. Ey, Bathi bafunani? Bazolelwa lengane le ngikhiya uthuli mfethu. Eish. Bazolelwa phela mase ngilandela kahle lengane le engifuna ukuyishela mina. Usisi wakhe osuke emakhaya mfethu. Awu. Ey ngiyakutshena mfethu kwenze yo. Uyophelelaphi nawe mfethu ngamantombazane? Mfethu mina ngizokutshela into eyodwa mfethu. Yabona indaba yamantombazane, if unentombi eyodwa macelwane, if unentombi eyodwa macelwane, ayikho into elungayo mfethu. Yabona umuntu wesifazane uyakwazi ukubona ukuthi wena uyedwa kuwena. Bese akubhampela, hey, ungaze uyitshela ikhona into wrong ngawe, uyabona? Ah, mfethu. Ngiyakutshela mfethu, mina ingakho isizathu sami sokuqala leso, ziningi ngakuxoxela kushona ilanga mfethu. Yabona mfethu kuyadepend ukuthi lowo muntu lowo uzokumtholile uwumuntu onjani. Hayi mfethu, hayi ngiyakutshela mfethu, abantu besifazane hayi hayi ngiyabavuma mina abantu abayenze kumina mfethu. Ngikhuluma nje izolo ngilale njengekati mfethu, ngigoqile kanje, anginangubo, bashisa zonke ingubo zami zokulala, uyabona? Ngisela ngalezi engiyigqokile nalezi ezinye ngisizwa umakhelwane, ngibizwa umakhelwane, nakho phela kusho indlu yami manje, uyabona? Usenkingeni wena. Mfethu ish. Bathi uzoyimisa njani indaba? Stress sodwa mfethu, stress sodwa. Eh, stress sodwa. Eh. Uyabona nje, eh. Kunzima kakhulu. Lapho ukupholisa ubukhona. Uyangazi mfethu Manje mina. utsho mngane. Hayi. Makhelwane yabona ke manje ungifaka isihlahla mfethu, uyangazi mfethu angibhemi mina. Ukupholisa umqondo mfethu. Eh, uyangazi mina mfethu angibhemi mfethu. Ukupholisa umqondo. Sathunyana lapho. Yabo. Ngakubambi. Yabo. Thunyana upholisa umqondo. Ah, buka. Buka. Bacelwane, hey. Uthi upholisa umqondo. Hayi bacelwane, hayi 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 bacelwane. Buka yona. Udla lento le, hey mfethu, ish. Manje usho mngani wami, lesi Nje ukuthi- sitori uzosimisa njani-ke manje? I-stress sodwa mfethu angazi. Angazi ngizoyithini mfethu. Hey. Manje noThuli lona bamlelwayo akangikwazi ukumthola mfethu. Uyabo? Uhambile kwanaye. Oh, Angimazi ukuphi. Ngoba ezolwela nje angazi kwenzakalani mfethu. ah, mfethu. Ey indaba ende mfethu, angitshela lokuphuzayo lapho mfethu ngithi kwehlise. Eish, ngavele ngoma yazi. Aninjani into yakho ebhemayo? Naku ke sisi, lapho bengisitsho ngihlala lapha mina sisi, ngihlala lapha ke naku kwami. Oh, uye lo. Ya. Naku lo muntu ngithandana naye nokuthula yena. Awuthele angeni muntu la ikwami. Akekho umuntu othi ufuna ungena nelanga liyashisa ungitshela nje sengiyigquma endlini ilanga lishisa kanje. Kwakho-ke nokwenza. Angitshela, umnikeza ubabhuti wami ukuthi umenzise zonke. Baby awungichazele utokoloshe lo uthathaphi. Sithandwa sami, usisi wami lona ngidibene naye epompini. Wathi ufuna ukubona apho ndihlala khona njengoba bengisayokha amanzi. Bonile uba mandize naye sithandwa sami. Akangilethanga Uye nje. mina ngizile. Mina ngimthathe Undilandele wathi ngamletha uza la. nami lapha. Khona uyabazi abantu noma akabazi abantu sisi wakho lo. Mhlawumbe akabazi Wathi ufuna wakhulele ukubazi. ehlathini nje, Awuqale umbuzo. phansi-ke before nje ungitshele before nje kwenzeka yonke into. Cela uqale ungikhombise iy'nyawo ey'vuvukile ezenza ukuthi umuntu angayi ukokha amanzi elokhu empompini. Unokuthule bekade engakwazi Oh, ukuhamba. ebekade, shuthi Bengimthola izolo bekade engakwazi inyawo zakhe zisafuvumele uyazibona nabheka. Wena awuyibonanga inyawo ey'vuvukile. Bheka bheka isithandwa sami kubuhlungu la. Ima nizokuthola. Seningewenzani? Wena njengamanje iyaphela le nteni le. Ningaze nje. Wenzani? Ufuna ukubonani? Ufuna ukubonani? Sisi suka wrong. Ngeke unokuthula. Ngeke unokuthula. Ngeke. Ngeke. Sithandwa sami, ngizomshaya, ngizomshaya. Sisi, sizokushaya sisi. Ngizokushaya sisi. Ungalingi uzoqala ukuthula kwami. Ngeke unokuthula. Angiqedile ngani? Angiqedile ngani? Ngizovele ngibuye. Sapha sapha intonga, iphi indunu? Iphi indunu? Ngizomshaya mina. Mshayela baby. Ya, Timbers. Hey. Bacelwane mfethu. Yabona mfethu. Phela nje ngithi yini manje? Sikubambile nje lokwayo. Eh? Eh macelwane. Sikubambile. Macelwane nje mfethu, uhlezi ungasho nje mfethu kanti mina ngihlezi ngena ngezansi mangiza la kuwena. Ezansi. Eh na mfethu, yazi wenza kanjani ukuthi ungayinaki mfethu lento ukuthi mina njalo mangiza la kuwena ngena la ngezansi. Hawu. Sikubambile lokwayo. Wena ungena ngasenta musa la. Yabona ke mngani wami sukhohliwe manje se-stress manje yabo. Sujabule manje. Yeah, le amaswazi. Ya, amaswazi. Amaswazi. Hey. Amaswazi. Hey. Anti mina ngingena ngasezansi. Hayi ngasezansi, ungena ngasenhla wena. Hey, Ungena ngasenhla nje. hey ngiyakuzwa bafo. Hey, angazi ngizoyithini mfethu le ndaba le. Yazi. Yafuneka uyibheme every day. Hayi, Ngizokubhidisa hayi ngiyazi manje. hayi Bheli. Yo, Yeah. macelwane uthe le nto le uzongishayisa iphuli manje songishayisayo nayo. Hayi izinjani? Hayi esinye staff. Oh, Dirty stuff. Nini ubhekifa mfethu? Yazi ungamele kanjani? Ubhekifa, ubhekifa. Uyayizwa loo nto le? Eh. Umuntu umsindo loqhamukayo, uyawuzwa? Hayi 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 hayi. Uyasangana manje. Hayi mfethu iyaphinda le nto yezwa. One uzwayo. One. Ngathi umsindo webhubesi nje ngathi Eh, ngoba ihlathi alikho nje la. Ungathi ngikumoshile ngokubhemisa. Hayi macelwane mfethu kosizingene endlini sihlale endlini, manje sihlale endlini. Ngizwa umsindo mfethu, ngathi lento ila iduzane. Hayi hayi hayi. Ngiphinde ngikubhemise. Ah, hey. Ngiphinde ngikubhemise. Ubona amabhubesi. Manje ngibona senzani? Hey. Hey, ah ngizwa umsindo mfethu. Eish, ngizwa umsindo. Ubhekifa umgcineni. Ubhekifa. Ah, ubhekifa mfethu. Ah, wona mfethu sengihlulekile ngobhekifa mfethu. Hayi, I give up ubhekifa mfethu. Sengihlulekile mfethu. Qeda kumbona nje la uphethe amabhakede yokho amanzi. Uyabona? Angiboni lo mjinto usawulapheka mfethu. Ngicabanga ukuthi inyanga bamhambela yona siyalukhuzana mfethu siyavele yashona sewumuntu ongalapheki nje mfethu senjenge COVID-19. Nika nayo vele khona. Angiboni unenkani bami sengihlulekile noma ngisho mfethu sengihlulekile macelwana mfethu sengihlulekile. Kodwa nami ngazibona sengiyile lapho. Ya mfethu. hey. Ayikho into esinakile. Ya, Into hayi. efuna ngalo. Ya faneka aye khona. Manje yena uvumele leyo nto leyo. Uthi phela bayakholwa kubo yibo lona. Bayakholwa. Uthi bayakholwa hayi behambe lento yenyanga. Ya. Usazoba senkingeni. Ya. Hayi kade ngimile phela la solo ngifike ngo-2 nje sezoke kuyoshaya u-4. Eyi, awuthi ngimfonele. Ayi akayibambi nokuyibamba. Thi ngiphinde futhi. Wona ngisibamba. Hello. Hayi phela semsekukudlala ngami lokhu. Kunini ngimile la solo ngifike ngo-2 kuyoshaya u-4 phela manje. Uthe la uzofika ngo-3 uzongilanda ngazi-ke manje kwenzakalani ngawe. Uzaphi ngoba kade ngimile phela mina la. Eh? Cha uthe wena uzongilanda ngo-3 la ngifike ngo-2. Sengize kushaya u-4 manje mina ngimile la. Hayi ke mengwaphela u-10 minutes ungakafiki la mina ngiyahamba kwangempela futhi angidlali. Hey, Udlala ngami nje lo kade mina ngimile la. Abo nje kwaphela u-20 minutes ngiyahamba mina la. Hey macelwane. Eh njengoba kade ngibamba le call mfethu asengikhohlwe kanjani mfethu. Ile staff sakho onginikeza sona mfethu asingena i-call njengamanje mfethu. Uyafona phela manje unolwazi. Nje. Uyafona mfethu unolwazi. Uthi phela manje kade ngilokhu ngilinde ngo-3 laphana. U4 manje buka isikhathi. Uyabona? Uthi ungilindile fanele ufuna ukuza endlini yami kahle kahle. Uyabona? Ya, manje uzomthini ngoba phela wena. Isho mfethu ilowo nto mfethu. Cela ungiboleke mfethu noma kuyingubo yokulala yabona sokusebenzisa mfethu. Ingane abantu lalingambathile mfethu. Ah. Awungizame mfethu ngoblanket mfethu. Angizami nje. Awungibambele wona mfethu nginqamule mfethu. Kuyaphuthuza. Ya. Awungibambele wona mfethu. Ey yazi ngisomile namanje. Awunginikeze mfethu. Ya sengikhohliwe mfethu. Hey, leduzane. Ya. Angizobele ngubambe kanjena mfethu. Ngithi namhlanje ayikuze kusemakhelwane sithakathana uyabona le mbiza le hayi engimfonela uMasitukuza ngizwe ukuthi usesukile ngale. Kodwa bheka wagcina nungigeza iy'nyawo. Sithanda sami, ndiyazibona uba zifuvumele iinyawo zakho. Le nto endibonayo uba mandike ndikugeze. Ngathi ziyavuvukala futhi, sithanda. Enye into kaloku, wena xa umile isikhathi eside iinyawo zakho ndiyazazi. Kanti ukhona, yazi, ngempela nje isidingo sokuma sikho njengoba ukhona nje. Hayi, sithanda sami, ngeke uphinda Oh, there, even neshophu. there, yo. Uma ufuna into esitolo ubothuma mna la. Angivele ngithuma wena, sithanda And ke sami. okwangoku uyabona nawe samisile emsebenzini, hayi, njengoba simisiwe, sithando sami, ndifuna ukwenza yonke into. Ngifuna ungenzele yonke into. Ngenze nje noba ungavuka ngo-11 emini wena. Oh, ngisho ngo-3 kwalana 3, Hayi, sithanda sami. no-5 kanti ungavuka No-five elinye futhi. usuku. Oh, kodwa uyabona baby, kunenyawo ezinhle kanjani. Yho, So zinhle, yho, iinyawo cute, zakho, so sithando sami, cute, so yho, cute. le nto ndikuthanda kanti awukhethiswa zeento la. Yeah baby, yeah. Wena ngumntu ophilayo, urayithi, yonke into uyayenza Kodwa manje, sithando ngendlela. sami, ngixaba into eyodwa, kunabantu abafuna ukungena phakathi kwethu. Hayi, Yabona ngabathole uThemba, lo uThemba thuba lo. ngimthandi neze uThemba mina. UThemba uThemba ngimfundi futhi uyahlanya uThemba. Ndiyamazi uThemba. Yena uThemba benjena kwanje, abafazi Ngimfundi bakuba stressa too much labafazi bakho. Uyandimisa, undixoxisa amanzi pha, uthi amanzi. Uhlanganaphi vele? Ndithi hayi, yena akakhe manzi kaloku, yindaba yakhe, mna nastress. Manje isiphukuphuku vele uThemba. Yile nto angenamntu nje ahlala naye, ukumbona uThemba enentombi eqondileyo. Ambalele. Uthatha lo Ambalele. Ziyangena ziyaphuma. Ziyamshiya. Yes, akanalo uthando, akanalo uthando. Amenzele enye into. Hey, ngigcoba ke baby, ngigcoba ke baby. Kodwa baby, ikhona into engiphethe kabi nje kodwa. Yini, isendo sami? Ngithume emanzini. Umuye emanzini, ulibala waThemba endleleni. UThemba njena lwanilibala. UThemba wekhohlwa uThemba wena. Sithandwa sami. Angizugqibisa nje ikhebula manje ngenxa kaThemba mina. UThemba, hey, uzomosha into zakulo mzi wakhe. Eh, tshela uThemba kahle aphume kuwe nje, uThemba akaphume kuwe. Ntambamba ndiyomtshela. Ngafuna umtshela. Okwesibili, uye empompini, awubuyi namanzi, uthi amanzi sephelile empompini, ngenxa yalo Themba lona. Lo Themba. Okwesithathu, wena ngisakhuluma uvele wavala, yazi wenzeni? Ndenzeni? Ungilethele leli zamba leli usisi wakho la, lusaphi leli Uyazi zamba leli leli? zambane lungusisi, sithandwa sami, andimazi usisi ubundifunani. Usisi uqhamuke emlanjeni, akhandi imbize ukuthi ndihlalaphi. Ndiye uyafika. Ufuna ukukhahlela amabhakede ami? Ukhahlela amabhakede, uyaqeda uthi ufuna ukuyobona Hayi, le nto lapho mina ngikhombisa ngoba le nto mina ihlala ngiyazi khona. mina. Hayi, akangazi mina usisi wakho. Ndimtshelile mna ndathi andifuna ye lapho ndihlala khona ngoba uNokuthula ngumntu wam endimthandayo. Uthi yena namhlanje uzolala endilandile, ufuna uyondiphalazisa kwenye indawo. Ubani omdala wena naye kanti ezolanda wena njena? Usisi wami yena, nguyena usisi wami. Anginamsebenzi ke naye zambane lizohamba nje ke. Yena ndamtshela ukuthi malawule utata womntakhe, kodwa naye ufuna ukulawula mna, uzenza abazali, andimazi Le ukuthi ntombazana ngabe liyangistress. Oh, hayi, sithanda sami, kona abantu bandikhathalisa mna. Ziphi isihlangu zakho sigqoke sihambe? Ngicela nabo phaqa mama, ngifuna ungcole lapha. Yho, andisafuni ubeza nantsini, iinyawo zakho Thatha ungifake, ziyafuvumala. kuyavuvukala baby. Yenza isithandwa sami Uyazi ke sigqoke thini? kahle, yho. Yena nisana seceleni manje iyangixaka. Ubone lapha necakweni ukuthi kuwile amasaka. Amasaka? Umhlabathi izowela ngala bese kudilika indlu, ngizozokukhombisa. Asambe yobona. Sithandwa sami, bendithi Hey, ke kodwa ngenza ngaphandle kwakho. Yho, hayi, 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 Kodwa ndathi manje ngicabanga into eyodwa, yabona funa ngisotha uThemba, once ngasotha uThemba out, Sithandwa sami, everything will be sorted. Kuzo zonke izinto ezenzakalayo, iringi yakho andikayikhohlwa mina. Sizoshada baby, kodwa Njengoba ngeke sishade ndakutshelayo. ngoba kukhona uThemba. Izinto UThemba ngizambane libone. Hayi, akungeni ndawo uThembe emshathweni wami. UThemba akho lapha yakhona. Ngicabanga nokumxexomula ngemvubu mina uThemba, Funeke uzongifunda. simbethe. Woza baby, ngikukhombise. Kulungise, sithandwa sami. Yho, kaloku wena ngeke uvele uphume nje. Yho. Yes baby. Umuntu wamadoda. Yes my love. Come baby, come. Siyambeke. Fanele amasakana. Awile lapha emalini, kuvele kuwodloke bese kuzowodlekela la endlini, izodilika indlu. Oh, ngalamasaka, hayi, ngizokwenza ngoku. Hayi ke, ngawodwa lana nansingileyo. Yilana umabi nje kuzophasa uzobusuqedile kusuphumula kancane ngoba noThemba ukustressa ngokwakho nje. Hayi, mina ndizokwenza iwashing, ngenze ngiqede umsebenzi wonke namhlanje. Funeke ndazi xa sendihleli nawe ndizohlala kuphela, sithandwa sami. Hayi. Ndibuke wena, ndihambe ndiyokuthengela idatha esitolo, sibuye Eh, sizihlalele. ngoba uThemba unomngulube phakathi nje, UThemba ayithandi- andifuni umbona. UThemba ndiyamazi, unomona, unenhliziyo. Mkade ndisebenza naye laa mfana, indlela owenza ngayo mna ndambona kwakudala ke. Bese kuzoba yile kotshi wakini, ungilandele lo Uyayibona nje le mpova nasekhaya, ndiyayitshela, ndifuna uyibona, ndizayitshela. Isithando sami, masimbethe udadewethu. Awumabhebeza, yazi, eyi. Hayibo, bekwenzakaleni la? Kwenze njani la? Nake into ey'ningi, ngithe ake ngishise nje iy'ngubo ey'ndala, yabo. Wasushisa phambi komnyango pho? Ah, isikhathi benganaso baby. Kwangathi ishesi lakho nje leli, kwenze njani la? Ah, unganaki into ey'ningi baby. Athi ngijabule ukuthi mina ngibona wena kade ngagcina. Ah, nanxa lamanikini yasevutha la. Kwenze njani Ah, la? unganaki into ey'ningi, ngena endlini no baby. Manje usaphathana nesikhwama nje, shuthi uzohlala isikhathi esifishane baby. Angijabule ukukubona. Ngena, akhohlwe lezi zinto lezi. Yabo. Yo! Waze kwa-M endlini. Hayibo! Hayi, ngithe ngena uhlale phansi. Hayi, eziphi ingubo kanje kunje kunje Hayi, kunje. khululeka, khululeka. Hey Macelwane, Hola mfethu. ngithi angizokuvala mpintshami ekuseni nje mfethu. Ngizobona. Ziphi lezi zayizolo awuphinde phela ngalento oshayisela. Hey ngiyibone. Ah, besezukuhlula nje. Ngathi sobona amabhubesi lana. Amabhubesi angasabonwayo. Yazi ngishilo ngathi ngeke sakubhekisa. Uyibhema kanjani nje yana? Inabanikazi bayo. Hayi emphinde ngibheme mntana, hayi ngiphatha nabantu la. Kuba sathi ngiyahlanya phela. Mina ngibhema mhlawumbe uma ngibhema ekuseni, ngibhema late. Hayi kubami. Hayi mngani wami ngithi angizokucheck-a nje mfethu ngikucheck. Hey ngisizile ngoblanket mfethu. Hey, Eh ublanket wami mngani wami usawubuyisa. hey mfethu angizobuyisa. Ngizobuyisa nini? Ngizobuyisa mfethu ukuhamba kwalo muntu lapha endlini mfethu. Kufihla ihlazo mfethu angisenangubo. Zashisa ingubo yami zokulala, shisa ingubo zami. Kumele zokulala. uzame mngani wami. ngoba Fanele manje ngiqale ublanket phansi. wami ngizowudinga. Ngizodinga isho. Naku siqala namagazi yabo. Ya ngiyayizwa lokho. Utshisele ngedlethe ezirongo no. Abangilimazile Kodwa mfethu. mngani wami bilubuso kabakho. Hayi kuthi mhlawumbe ngiqondana nabantu abarong. Bilubuso kabakho. Ubuso Manje awusatshintsha ngisho nokushintsha manje yazi. Ah, uMacilo siphethe uhlekisa ngama. Hayi Macilo zalihleka unxiba le ndoda mfethu. Sengaba umbala wenkomo mfethu uma ungazubona ngigqoke kanjena mfethu uzothiwa. Umbala wenkomo manje. Hayi mfethu, hayi. Great. Ya mfethu. eh. Njalo. Manje uyimise njani indaba yakho? Eh ngisazobona ngenze njani ngixakekile ish. Ngixakekile mfethu angazi ngizoyithini. Sawubona sicela njani? Bese kuphila kanjani sisi? Ngiyaphila. Ukhona uzama? Eh uzama yazi shuthi bexoshwa wena la. Hawu. Macelosi. Sana wangu. Ah Macelosi hayi. Ufunani manje le nto? Ba untobe sisabhekile ufunani la? Wahlancana ngisele kwena. Yabona Macelosi bengisakutshena le ndaba yibo laba abashisa impahla zami. Nini nini? Hayi Macelosi. Yabo yibo laba abashisa impahla zami engize ngimele mina mfethu. Oh, Uhlanganisani naye? Uhlanganisani? Bese ngizile kwena wena. Yabona angaqedi ngani? Nami Yabona nina? ngisalindile ukuthi Yabona uzama. nina? Akaqedi ngami. Angaqedi. Angaqedi ngani? Lento enayenza kumina. Yabona futhi Macelosi yabona angizoswa ngenze ngizoyisola njengama. Yabona ngicasuke kabi. Ngcono vele ngihambe mina. Ngizwani mngani wami hamba nami ngisafuna ukuzwa nje ukuthi uthini. Uhlale. Siyazi kwamina. Umngani wakho uzama vele. Umngani wami. Ethi yazi into engize ngayo la. Ngifuna usizo lwakho kanjani? Angithi umngani wobhuti wami ubhekile. Ya ubhekuzidla umngani wami. Uzama ngitshelile. Manje bethi ngidinga usizo lwakho lana. Yabo khona intombazane emdlisile mhlawumbe uyazi ukakhulume ngayo nokuthula abantu bakalala. Ya. Manje ke ke eyi angazi ngizothini linzima kakhulu ladliso. Kodwa ke khona izinto abanginikeza zona ngale ekhaya ukuthi ngifike la ngimphuzise ayiphuze. Inkinga uma ngimnika mina kuzobe sekube obvious ukuthi khona into engizama ukuyenza. Kanti kungcono uma kuwena wena nomngani wakhe yabo. Manje ke mfethu ngifuna ungisize ngalokho ukuthi uzame mhlawumbe ukuthi umbize mhlampe yabo bese kuyamnikeza lento ayiphuze. Ngiyazi abone lutho nizovele abone nje ngento isilapheka ke. Ubhekuzidla waziswa yena umngani wami nami kade ngayibona. Eyi kunzima yabo nje into eyenzeke namhlanje. Eyi ngiyabonga nje khona ukuthi ungibambile bengizoyilimaza le ntombazane yakhe. Ngibonga khona ukuthi ungibambile nje. Hayi kodwa sisi ngizowenzame ukuthi ngimfonele yabo afike lana ukuze ngikwazi ukuthi ngikusize kule nto leyo oyifunayo. Ya sisi wami uyawuza isitori sakho eyi sibuhlungu sona bhuti wakho. Kodwa khululeka, ekhaya khona into abanginikeze yona ukuthi nje wena ngibamba kanje ufake into enazoyiphuza yabo uma senihleli nababili ufake into enazoyiphuza ifake yonke nje kanje yena uzophuza ayina taste ngeke aze ayizwe uzophuza yena bese uyabona yonke into izozenzekela. Ayizumphatha kabi. Hhayi. Izomphilisa. Lutho ngeke kuze ayikho nje ihamba izoyenzeka kuyena. Esho ukuthi uzothi uzosokola umfazi wakhe. Hhayi khohlwa leyo nandaba nalowo mina. Ngiyabonga ke utshela uzama ukuthi bengifikile. Hayi ngizomtshela ukuthi lufika kwabo nje. Befuna into be. Okay, ntombi. Sure. Ubhekife umngani wami ngcono ngoba sekufike nosisi wakhe nje. Ngiyathemba ukuthi lo muthi anginikeze wona uzomsiza. Usenkingeni umngani wami. Akasahlali nje nathi, uhlezi ezivalele endlini umfazi, ekha amanzi, epheke, enze yonke into. And nathi asiyithandi le nto, kuphela nje kunzima ukuyingenelela, kufanele uba ndiyombheka. Usisi wakhe ukuze ngikwazi ukuthi ngimsize kule nto angixakeke yona. Shosho sihambile le ngane ntombi angizwani nayo mina. Nje ngane into engizoyenza kuyona ngiyesaba noma angifuni ukuyibona lezi ngane lezi. Bekuzini. Hola ngane yako. Sikoko sami, hayi ukuthi uphumile nje endlini kukhulu siyabonga. Eh hayi nje manje sawubona. Ngifonela ngosicelo phela ukuthi bangisazi ba hayi no impilo inhle la. Nazo-ke lezi. Ngike ngizobona amadoda lapha. Hayi akuvamisile. Akuvamisile. Eh. Lakhe wena bwana. Indoda. Yenzani silokhu iyalusa mina lapha. Awukho okubandayo emacelosi. Kumele ilanga ndoda. Endlini ngihleze ngihlele nokuthula sibeke i-dream. Yazi mfethu samiswa nje emsebenzini. Nisamisiwe emsebenzini. Awulethe okuphuzwayo mfethu, lethela ngiphuze. Hayi. Nathi samisiwe. Lethela aba ngiphuze baba. Hey. Hayi. Mana-ke mfethu ngakuze ukhuluma indaba yemishado noNothuli wenze njani? Eh nganami kuba sisamisiwe nathi ngibawula msebenzi. Hayi kodwa lokhu ngasho mfethu akuseni mfazi kona. Akhumbule kuthethisa ngihlangana nawe nini izolo. Uyokha amanzi. Ah Nokuthula. Hey mfethu. Oh hayi ndoda. Awume mjimba namanzi mfethu. Umile nje nami mfethu waletha amanzi. Zama ngelayini. Zama ngelayini. Mina njalo ngibekwa ngemuva. Hayi, uzoba phambili. Hayi izwakala bafethu. Usuku salude bafethu. Manje athini amaplani yabo? Sazosebenza namfethu sezoya in the Sure. Hayi, hayi, isimo xa sisenze senze madoda ngesithini. Ya, into engicabanga bafethu asikucacela sibone ingane la ezansi. Uyazi phela mina umuntu wengane bafethu. Uzazithanda nangoba ingane Mfethu umuntu akoneli lo. Ngikhohliwe yeyi. Wangitshela ukuthi ingane zikushisela impahla uyaphinda futhi wenza ngisafuna ingane. Wangitshela loo nto. Yazi bafethu, yazi. Thathi le nto yaboni ublanket wami lo nje ngiyafuna. Wamboleka noblanket? Esingazazi ke le mthimbane mfethu. Hawu manje yabona-ke manje Ungaphila ngithenga mna nokuthula. Yabona manje utshela ubhekisa imali lezi ndaba. Asambe sobheka ingane. Manje ozuhlanganise ublanket ngimanga uthatha ublanket wami. Yabo. Azokhuluma indaba into ezongikhumbuza enye into mfethu. Yazi ish, ngisho umuntu endlini. Ushiye umuntu endlini. Eish, sahamba bafethu. Hey, sekumnandi ukuxoxa. Asahambi manje Ah, sengikhohlwe ukuthi khona umuntu endlini. Hey. Hayi nami ngiyacabanga yazi ngihambe nokhiya Hayi, bafethu, hayi, hayi, hayi. Sebuyile ngoku. Oh. Nokuthula kazule kakhulu. Ngo ndihambe nokhiya pha endlini. Eh, Abafethu sanokuthola. Bandlisile. Hayi, hayi sala Nina kanjalo. ninjalo nina umuntu Hayi uqomthanda. bandlisile madoda. Awusalungena. Hawu friend, yazi ngike ngafika la emini ngithi ngisokubheka phela. Hawu ungitshenile nje. Ungitshenile. Kodwa ngifike ngakhuluma naye-ke phela vele naye vele bengidinga usizo lakhe ngokubhekisa ngithi uyazi kwenzakalani. Hey, ngiyazi. Nakho nje usakhuluma nento engiyicabangayo ucabanga. Nje wena nje noNozipho sikaze nje sinenzele nje into esinamkelayo, sinamkele nje kube mnandi yabo like ngicabanga like senze iphatha yabo into enjalo yabona. Phela sibe seyintweni yabo like sinamkele ukuthi siyamthanda. Manje nina nicabangani? Hayi mina futhi anginankinga. Okay, yazi nizothini? Ukhuluma noNozipho yabo like sizoyenzela endaweni yakhe ngoba lana asikho ispace kule ndawo yabo like yabo nawe. Ngicabanga kanjalo. Nani ningaze nithi sinenhliziyo embi nje asinamkeli yabo. Ngicabanga ukuthi uzoba nenkinga kodwa. Plus siyayideserve iphathe emva kwalento esiyenza izolo. Inkulu kabi phela leya nto leya libo. Hayi inkulu Futhi noma ngabe siphumule sisebenzile singabafazi izolo. Angitsheli lokho nje ngiphathisa ngekhanda leyo nto. Ha, hayibo ngiphathisa ngekhanda mina. Oh, hey. Hayi uzobenzela ukukhuluma sokhulume naye yazi. Okay. Bengicabanga nje. Ngikhulume naye kumele sihlanganiseke. Ah, okay, anginankinga mina nalokho khululeka. Thatha ngoba sokwenzakalile nje. Yeah. Ya yo, angike nivule ibhola mani. Eyi ngike nibukele i-Kaizer Chiefs enze amanye amadoda. Hayi. Hey, angazi noma ngizwa kahle yini uthini lapha kifa. Hayi bona ukuthula uyabila. Ngiphela ubungifaka imbiza yini? Usukaphi isithando sami? Uzokwenzani ukuthi ngisukaphi? Waqhamuka phosa nomsindo. Cha ngiyaxakeka nje kuyi. Waziwa ibhosi bonke. Kwenze njani ngempela? Ndisabukela ibhola. Uyeke nje uyandibona uba ndiyindoda phofu akumele ukhwele uze. Hayi bo iphelile nimsebenzi la endlini. Imisebenzi? Eh. Imisebenzi yokuthini? Uqale nini ukuze imisebenzi yokuthini? Hayi bo ngeke. Eh. Njengoba ngoku simisiwe emsebenzini. Yeah. Kumele uba mna ndike ndibukele ibhola njengamadoda. Ndiyafika phaa usicelo bazibukelela amabhola, oThemba babukela amabhola. Mna ndihleze ndibhizi ndikha amanzi, ndiwasha izitya, ndiyindoda, andiseyondoda. Uqale nini ukushaya njalo wena? Uqale nini ukushaya njalo kumina? Nokuthula fanele uba ngoku Hayi bo kahle ndikukhombise uba wena. ndiyindoda. Mningi kabi umsebenzi ongabe uyawenza la Akumele egcekeni. wonke umntu uyandideyima la even oomakhelwane bathetha ngam. Izitsha iwashiwe nje futhi owasho ba izitsha. Andiwashi izitya namhlanje. Hey, hayi ngeke kuyenyuka. Kubhekile. Ngathi kuyenyuka. Hayi kuyenyuka. Yini yona? Ngendibuka Le ngeke umuntu ephethe kabani TV kabani ebukayo. TV kabani? Wawuthe manizohlala la mahala yonke into ndiyakwenzela la endlini. Ento zithengwe imali yami lezi. Zithengwe imali yakho manje usenza lutho wenza yini ongenzela yona wasa. Ayikho into engizoyenza ngoba ndisebenza. Uzodlala uzophekelwa mina. Wena ufuna ubuphela. Savumelana nawe ukuthi uzongiphekela ungenzele yonke into. Yayiyeka le. Angikuzwa ukuthi uthini mina. Ubonile yini oyibonile wena? Yini oyibonile bheke? Irongo lento yenza kum. Irongo. Angithi usengathemba yonke Mina leyo. ngeke ndiyokha amanzi mina ndibuye Hamba kuhamba emsebenzini. nabantu. Yabona njengangoku njengoba ndisithi lalisiwe emsebenzini. We, hayi ngeke. Relax. Hayi ngeke. Xa ndingahlalanga endlini ndihambe Hayi ndiyobona wazovelela amadoda nokuthula. angasezantsi. Hayi wazovelela nkosana ngizwa kahle. Hayi ngeke. Nokuthula. Hayi bo. Shawutana nkosikazi la endlini. Utake umuntu Kumele kunomunjani? sixoxe kakuhle. Hayi, ngeke ubhemile. Uyandaza ndiphuza utywala mna. Hayi, ubhemile, Andibhemi ubhemile, tu. ubhemile. Ndiyazihlalela kuphela apha eyadini. Kodwa ngoku ndiyabona uba sikhathi soba ndikuxelele uba ndiyindoda mna apha ekhaya. Uyindoda yakwenzani? Ngeke ndenze zonke, ndiyindoda yokusebenza. Imali Ngikubekezelele. ndiyakunikeza. Ngikubekezelele ngalezi nkomo zakhe ezintathu. Wandikhipha wena nje endlini yam wathi mandizohlala nawe ndandingathini ngoba ndikuthanda. Nangoku andisho uba ndikuthanda, ndisakuthanda mna. Kodwa ngeke ndikwazi ukorobha la endlini. Awusakorobha uba yini manje? Hayi, ezo nto Musukuwenza nabantu wena. mna. Ba abantu bayazi ukuthi angikwazi kwenza lutho nje. Ngoba ngikwazi kwenza lutho ngenze njani? Hayi, le nto ngizogijela ngumfazi vele uphume. Umuntu Vele uyagibela uphume. kusukela Ungalinge nini? mna uzixelele uba lapho uzondithethisa. Hayi ngeke mina ngathi kuyonakala manje. Namhlanje kudlala i-Kaizer Chiefs kade ndayigcina uhlezi undikhulumisa Hayi undikhulumisa. suka letha remote yami. Letha remote yami bheke ifa. Yazi ke Remote yami nokuthula. Yazi anibheke ifa. nokuthula. Nokuthula. Hey yes shit hayi wena ndoda Phandle, phandle. Uyakhuluma ndiyakhuluma ndiyindoda. Akaboni uba ngibheke ifa lona. Rhadi, uhleze endixelela uThemba umngani wam, undixabanisa nabangani bam, uthi mna ndirongo, ndirongo phi? Izinto endizenzayo mna hleze zirayithi, akayeke undimosha lapha. Yazi ndizombonisa mna. Namhlanje ndifuna ayibone le nto. Yena uzenza ungathi uyandehlula apha endlini. Imvubu yam ndayibeka phi na? Hayi, iyandicasula man, ndiyindoda yomzi, ndike ndiphumle. Yazi namhlanje undonyanyise nyani uthi mandiyokha amanzi izitya zindilindile, akazi uba ndibukela ibhola, uxutha namarimowuthi, imali yam lena. Rhatya, funeka ndibekele amanzi yena xa ebuya andibone uba ndingumhlonitshwa ngoku. Yonke into uzoyenza ngendlela. Ngeke ndidlale yena, mna unokuthula rhatya. Yazi iyandicaphukisa nyani le nto. Unokuthula undi Solo ngifikile nje la uthule indaba right? Na ngi-right my baby indaba. Hayi kuthi awufana nje zonke insuku uthule nje. Ah, eyi iy'nkinga zomhlaba nje baby ey'ncane kodwa ngizoyilungisa, hhayi ukuthi into etheni. Usunenkinga nje. Hhayi into engingayisho nje sithando sami kuwena ukuthi njengoba ufikile ngiyajabula yabo. Hayi okay ngiyakuzwa. Sekuwena ithemba lami nje, eyi abantu bangijikele. Bakujikele. Obani abakujikele? Yabona sengikhuluma nje la emphakathini ungabokholwa uma kuthiwa uThemba wenza lokhu wenza izinto lezi ungabekholwa lona. Kanti wena Uthemba wenzani? Ngenzi lutho ukuthi lento engisho ukuthi bangijikele abantu yabo. So manje sekuwena wedwa nje umuntu ithemba lami yabo. So bengangoneli wena ungavumi nje. Angifuni futhi lokhu uzoba nabangani la. Hayi phela makuvumeka ngizovuma. Eh? Ngiyovuma makuvumeka ngitshela into engizwayo nje. Yabona athi ngizoshintsha ngikubuyisele emuva ungasashaya isikhathi. Ngiyadlala. Hawu uzobuyela emuva ngeke. Yabo njengoba ngisho sona sami ngiyakusho ngithule kodwa ngiserious. Yabo angifuni lento ukuthi ufike ukwenza abangani la yezwa. Ngifuna uma ufikile nje ufike uhlale endlini nami. Angifuni zona kubonakele abantu bale ndawo. Oh, ngihlale nje mina angingabi nabangani. Awufuna awubafuni abangani. Yimina umngani wakho. Oh hayi. Uma ufuna ukuxoxa uzoxoxa nami angifuni ukuthi ube nabangani nje la yezwa. Ngiyabonga Senzama awuqhubeke. Uright. Yeah. Ngibonge, ngiyakuthanda yazi. Indaba yenu. Aphinde nje ngitshela athi amantombazane yaphinde Uyabakayizwanga nje kade siyenza. Ma, ngaze ngakukhathala. Lana kunespace, kunespace yabo right yabo, like yabo laphana bese wenzela khona ispace yabo, like usisweni like bakhuluma bayarenta laphana and abantu futhi bangakhuluma ngomsindo yabo, like ngicela sesenze enjoy iphathi yabo, sibe right, sibe mnandi girls yabo. Welcome. Like mina like nginoSindi Hey, yabo, uzothola wena yabo. Hey sis, angiyona indoda yakho la ifaka umuthi. Sengiyaqala, sengiqala idrama, sengiqala idrama, sengizokuthetha amacala kanti la. Ngizothini mina noSindi-ke siplanile ukuthi yabo like sine-welcome yabo, like kahle yabo, so nje Oh, so sweet. Right yabo. Nendlela esahlangana ngayo. Nangendlela esahlangana ngayo, eyi, sihlangane ngesikhathi nje ngempela. Ngedrama, Drama yodwa, drama after drama, drama after drama. Ay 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 ay, ngiyabona amadrama bafethu kodwa yabona izolo. Hayi. Ay, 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 ay. Izolo ayisingenile. Ay ngibona. Ay kakhulu futhi. Angisathandi, angisathandi. Uphusha into engaka. Hayi, hayi, Shisa kacansi la. Oh hey, eyi hamba kuhlupheka umphako zenyembezi. Yimina lona esengiwashela izitsha nkulunkulu wami. Hey. Le ndoda ngiyazi ingenwe yini? Ishintshile nje. Ayibambeki. Ey yini wena? Nokuthula. Ufunani kimi? Hayi bo, namhlanje kanti sityanini kanti? Ngisawasha izitsha ubone. Lashona ilanga singatyi nkosikazi, kwenzakalani? Uyadla unyoko. Iza sitye, izopheka, izopheka Nokuthula, ilanga lishonile. Wena uzokwenzani? Ndisabukela ibhola. Phela ngikwazi nje ukuwasha isitsha. Yabona ngendlela i-Kaizer Chiefs ewina mnandi ngayo. Hlangana phi ne-Kaizer Chiefs? Hlwa nami nje wena. Beka sendo sami, buye ndikuxelele, buye siyawina nga. Hey, ingasiyawina namhlanje. Ngilini? Hey, wawi wakhaba. Yo langena. Yo madoda, yo namhlanje yo hayi ndiyawina straight. UThemba ndizomnyisa bese ndithi iyawina iPirates yakhe. Hayi namhlanje sesiwinile sicacile. Noba uNokuthula ngapheki rha. Xa kuwina ikhosi zinto zami ezizawuqala. Andithi xa ndihamba noThemba siyobukelezi. Yho, umngani wam sisahlaselana amadoda. Yho, ababe bekhona uThemba la endlini. Yebo senze ezibukwayo. Umngani wam fanele ndike ndimvale ndimthengele idrinki akasasebenzi mani. Yho, enani. Hayi lo. Yemadoda, ungathi uzobethela esibini lo mjita. Yemadoda, yho, wenze ezibukwayo. Oh, yini enkosi. Hayi namhlanje siyawufonile. IPirates iyabethwa. Hayi mayibethwe, uThemba ndizobamba kakuhle esibhawu. Yo, namhlanje hayi ngime kakuhle kakhulu ayikho enye into fanele nje ngitshone ezantsi ngike ngiyomhlasela namhlanje ngikhululekile. Yo, ngulinda gcina ukukhuleka kanje. Hleze ngisiva kuthiwa ikhosi liwinile, andisakwazi nolibukela. Hayi namhlanje. Ukhululwe yini yena batamncane? Ukhululwe yini batamncane? Seyifuza ukukhuluma. Siyawina namhlanje ayikho enye into eyenzakalayo. Awume kancinci. Bekipha. Ngicela ungimithe halfway. Ungimithe nje halfway. Ungimithe halfway bandla. Siyawina nje baby. Izitsha sengiyiwashile. Ngicela ungisize ungifuna. Tenze Ungisulele izitsha. Tenze Johnny. Ungisulele izitsha ngicela amabhodwe. Ukhohle uba ngubani kanti mina lapha ekhaya? Nami ngiqobele anyanisi. Hayi, ezonto ezo ndaziyeka nantsi into Waziyeka bekwenze njani ngempela? Kwenu kuphela kusasa uba kuyenzeka umlungu ungifonele ngemsebenzini. Yizwa njalo babazani. Babazani bakithi. Imisebenzi kaThemba. Ayiwuzosilinga uThemba. Ayiwuzosiqalekisa uThemba manje. Hayi uThemba. Awubabona abanye abafazi besikha amanzi phandle? Awubaboni? Hamba nabanye abafazi wenza into zabafazi yo. Umfazi ohlala endlini imini yonke engenzi into uthi uthuthunjelwa zinyawo ufuna ukuthotywa ubhekifa. Hey ubhekifa waze wavalela ubesenza yonke into. Hayi exoka ngoku hayi. Mna ndiyahamba mna uba kaqondanga kakuhle ngase nimshiye futhi yedwa rhadi. Nokuthula kanti undithandela le nto ukuthi andisebenzise andenzise yonke into. Yabona ngoliyawina ikhosi ngapha ndisabukela ndizobhijiswa ngumntu wesifazane. Lokho endikhulumisa. Hayi ngizothi nimshaye ngizomshiya futhi lapha mina. Jim. Hawu, njani Themba Nate? Themba Nate. Sindi. Angibizi ngoThemba Nate. Lento beniyenza nguThemba Nate kodwa musungiblackmail ngibiza ngoThemba Nate. Uyabo? Usuqhamuka uzoyincengeza ungibiza ngoThemba Nate. Hey lento beniyenza izolo. Beniqhamuka nifika namantombazane manje uzoshisa indlu yami. Shisa impahla zami manje. Uzama, uyena lo qale yonke lento. Uzama. Mina ngibone wena ubuhamba phambili laphana kuwena wenza zonke Phela izinto. bangiphoqile ukuthi ngizokhomba la ngihlala khona. Bengenze njani? Bebezongishaya futhi nokungishaya. Hayi, nina nihlangene ngamantombazane nizolungisa isizwe uma nifika laphana nifike nenza zonke into enizenzayo. Nithi mina ngifile kanjani ngawo, ngizokuthemba kanjani manje sini? Ngoba bengazi into ethi siyayiphusha si-right. Manje uzokwazi ungilandela abantu befike bezoshisa into zami, uyabona? Nokwamanje ngisizomakhelwane ngabe anginayo kwanani. Hayi, Ngiyaxolisa ngalokho. Kodwa nje uzama umqali wayo yonke lento. Nakade kade ngakho kade ngibakhuza kuyo yonke lento. Sindi, yabo njengamanje inhliziyo yami iphukile kakhulu bengikwethemba yabo. Ngicela ukuthi nje sibuye sikhulume njengamanje angikwazi ukukhuluma nawe. Hawu, ima phela. Le ndaba ikanje. Wena vele uyathanda wawuthanda nozama. Zama. Eh. Hlangana nabantu zama naye kushiswa iy'ngubo zami ngoba kushiswa iy'ngubo zami ngikhuluma ngozama. Kuthiwa wena ney'ntombi ey'ningi. Intombi ey'ningi. Ya. Wena uyazazi lezo zintombi ey'ningi lezo. Awu kade besho nje. Uzwa abantu, uzwa uhamba ukholwa into eshiwo abantu le. Abantu abangithandi. Njengoba nje ngihloniphekile nginje, abantu abathandi. Njengoba ngithandana nawe nje waziwa ukuthi umuntu okanje oyiphethe kahle oright. Bazofuna vele ukungirabhela, uyabo. Uma uzohamba ulalela abantu kuzokwenza kanje bazosithatha abantu. Manje ukuthi nje bangavele bashise iy'mpahla zakho ngento engekho. Angithi balethe wena bazoshisa impahla zami. Bengizothi Yilento engicasula kakhulu yabona bezokushaya yilento engicasula kakhulu. Ngisuke iphathe kushiswe ingubo zami ngoba manje kusuke nje nje mina ngisola wena. Uyabona? Ngicela ukuthi sibuye sikhulume njengamanje angize ngikwazi ukukhuluma nawe. Uyabo? Kuyimanje uma ngixhashazwa le ntombazane bathi ubani konje uba untobe le ehamba nayo lapha ithi beyifuna ukushisa lezi ngubo engiyigqokile. Kumnandi mina Sindi njengoba ngihamba ngigqoke kanje. Sengihamba umbala owodwa, sengahlezi ngigqoke into eyodwa. Ngangibakhuza ngalela langa. Kodwa bengalaleli. Sindi, hayi sobuye sikhulume Sindi, ngizobuye ngikubona okwamanje ngisayi sakhubekile. Okay, ngizokubona. Yeah.